ngoba bephethe abantu abangafani nabe sibaphethe njengamanje. Macingwana ngiyifisi inkulumo sande lokukhulu. Awukwazi ukufika nekesi nebhodlela uzophekisa bese kuba yiwena otholakala usemsamo. Ichilo lelo kwaZulu. Ichilo lelo. Ngitholakala ngisemsamo manje mangabala nje ukuthi lapha eNkatheni owamukelayo imeya eyenkatha. Ongenayo ophethe program owenkatha. Olokhunjayo ozo khulumela uhulumeni owenkatha. Uzongena undunankulu owenkatha. Uzongena abafowethu hayi kahleni bawethu. Uyazi ukuthi isilo sasibhukuda sigwedla kanzima olwembini lumbuzo wenkatha. Kanti yini ngasihlula Zulu ngoba yithi abantu bakithi siphethe ukuthi makuthiwa kunemkhosi yaseNdlunkulu into eyizolo uhlabisa lapha yini masikhuluma iqiniso ayikho. Yini ungabe undunankulu wala kwaZulu kuphela umuntu kwaZulu Natal kuphela ozomela uhulumeni wonke ofuna ukukhuluma national olokuja laba transport omkhulekelo laba imonono lomkhuleko laba sebephethe ikhundla zokusekela bekwazi ukuthi bephathise la baphele bonke labathi ho niphelele nonke nihlulwa yini ukuphathisa umuntu oyedwa uThamsanqa Ntuli asho ukuthi njengohulumeni siyabonga 1 2 3 4 and 5 nazo impela sinazo uhulumeni wazalonke nawo ufakile isandla lawo bayingxenye kanje siyabonga. Next time all the government departments akube ne press conference mhlawumbe noma amathatha ama press conference press conference ama developmental programs ukuthi uzozakala ngwezeleni phela kuzongena closer to an event bese beyabonga ukuthi cha benze kahle. In the day of the event attenda njengomuntu ongumZulu noma waseAfrika noma phethe portfolio kahulumeni not njengomuntu othi ula ufuna ukuzokhonkotha lapha njengenja wrong lapha into oyikhuluma nje lapha yazi emlandweni lapha nakoqala ukukhuluma nje ukhoktha kazo lonke uqala ngolokho njalo ngoba baba lokuthiwa ulokho njalo uhlabisa angimzondi la baba akayilutho vela athi ngiyamzonda akayilutho nje nothula siza uqualify ngoba undunankulu wakwaZulu kuphela uye kuphela unani ikhuluma izibentathu lapha phela bese kudedelwa intombi ziveliyele ziyalwe kunokonda uZulu kudla abantu bebuse abantu behambe negaba elihle esikolweni hayi abantu bakhala ngendlala ichilo lelo lento siyenzeka iminyaka sithule sibuka khona thina ke manje siphethe into ukuphatha kwethu asesabi andamaqiniso sizokhuluma konke kuzoshintsha ngenkani niyathanda anithandi kuzoshintsha nendlunkulu nayo ayiduze iphathe kahle ngoba iwutho ngathi yithi abanikazi bomcimbi njalo nje